Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, friends, followers, nabantu abathanda amakhosikazi kaBaba Mseleku. Kodwa le ayikho ngamakhosikazi, ingeyingane zikaBaba Mseleku, Izingane Zesthembu. Ngiyazi ukuthi senyuzile-ke indaba ihamba phambili. Bayabuya abantwana laba abadala abawu-5 babuya ne-show ebizwa Izingane Zesthembu, bazokhuluma ngabo. Ake ngithi nje ngizoyenza ividiyo kancane lena-ke bengizokhuluma ngoSbindi yedwa. uSbindi-ke umpumelelo lo kaBaba Mseleku noma yini. Lana kuvela ukuthi uSbindi ufisa ukuba namakhosikazi awu-7, ulandela ezinyatheleni zikababa wakhe. Kula kade ngifunda khona bathi uvuyokazi ilo anomntwana naye esizwile futhi ukuthi uyamlobola, yena akayizwisisi indaba yesithembu. Mase kuthi usisi lo omusha esizomthola kule show, yena uvulelekile ukuthi uSbindi abe nabanye, akanankinga. Yey, sigaxa usisi musha lo. Angithi sibone omunye laphaya lo ade iphathi kaNana kaSbindi. Hayi yena-ke ayicace yakhe indaba ngoba akasekho ndawo, asekho isithombe sakhe naye futhi akayivezi. Samgcina nje ku-episode le ayevele kuye kuyi-birthday yengane. Sizozwa-ke ngoSbindi manje Izingane Zesthembu ukuthi kahle kahle lokuphithizelayo kwenzakalani. Sizwile ukuthi uSbindi uthi uMseleku omncane. Hayi cha, khona mawulandela Uthando Nes'thembu ubuka le mpilo ophilwa uSbindi, umpumelelo, lokhu esikuthola ku-social media nakwi-TV show, siyabona ukuthi uMseleku lo singakamazi sayingane, ngoba phela sesibathola kuThando Nes'thembu. Usizini 1 sasesiyazi ukuthi khona ubaba wasemzumbe onamakhosikazi awu-4. Mase siyalandela ukuthi namakhosikazi awu-4, sasiyalandela abantwana. Khona uSne, i-first princess. Uphuma kaSne, kaSne akashadanga naye. uSne ulandelwa ubani? Ulandelwa umpumelelo lo Gini Mhlola. KaMpumelelo ubani? uMayeni. Kodwa uMayeni u-third wife kahle kahle, ngoba kwakukhona unumber 2 ngaphambi kwaMayeni. Hayibo, kwasuka khona u-first wife uMacele uMakalwandle. Hawu, kusenjalo sisababaza ukuthi uMacele washada nendoda engashadile njengoba ehlezi esho. Khona uMakaMpilo, uyayizwa? uMpilo ulandela uLwandle, uMpilo alandelo abonga. Kase kuzoba khona unumber 2, kwase kuba khona-ke uMayeni, uMakhumalo, uMangwabi. Usungabala-ke nawe ukuthi ayisondeli leyo number ku-7, nokuthi kanti lesi sithembu khona ngithi ngasho ngathi ey'ndabeni zabantu siyangena mase siyaphuma. Ake siphume-ke singakayihlazile ukuthi hayibo uMakaSne, uMayeni, uMacele, uMasawu lelo esingamazi. Mase kuba uMakhumalo, uMangwabi, uMampilo siyambala phakathi, ukuthi angiyazi kahle indaba yamaMampilo. Kodwa mase sibuka nje ngathi bekusondela ku-8, 9, ngoba phela khona nabanye esingakababoni. Labo uMacele uyabamba uyayeka ukuthi vele kubaba wakhe sobe simhlula isithembu uma engamlethanga unumber 5. Mase khulunywa indaba number 5, uMayeni eshaya phansi ngonyawo, ajike uMacele ethi ha phela kusa-early. Aphinde futhi uMacele ethi kwahlangana 20 years nje ayisakhulunywa. Sobe hayibo Macele number 5 uyafuneka noma akafuneki asazi. Kodwa uMseleku ugcine ethe yena isithembu saqalwa nguye, angeke aze amiswe uMangwabi, kusho ukuthi kuyogcina izwi lakhe. Kodwa mina njengoba ngikhuluma nani manje nginichazela ngey'ngane zesithembu, uMangwabi uyena number 4, unkosikazi wokugcina, akakabi khona owesi-5. Kodwa uMseleku uthi yena ngeke ezwe ngonkosikazi. Funa futhi ungizwisise kahle, uMangwabi number 4 and uMangwabi naye
bamngenisa ngomkhoshosho ngoba kwathiwa uMangabe njengoba engena nje sezoba wokugcina, nefemeli kaMangabe yavuma-ke ngoba yayithi cha indaba yesithembu. Mseleku uthini? Uthi-ke yena ngeke ezwe ngunkosikazi, kodwa unkosikazi ogcinile ilo uMseleku wathi uzogcina ngaye. Hhayi asazi-ke ibambe ngakho kodwa laphaya kubaba uMseleku noMangabe ngithanda kanjalo. Okunye-ke hhayi ngoJuni sizophithizela, maningi ama-shows eza ngoJuni. Nalena-ke iyaqala ngomhla ka-27 Izingane Zesthembu bazosikhombisa-ke ukuthi bakuphi manje nempilo because sibaze kuThando Nes'thembu sesizobona okusha-ke ngabo, isho isiqondene nabo. Saze safa-ke ukukhuzwa ngoba phela manje mase sekuyingane eseyingenile, okusho ukuthi mase senza ama-review sesikhuluma ngey'ngane sekuzothiwa phumani ey'ndabeni zey'ngane. Hayi bo, iy'ngane zona zisukelile manje zenza ibhizinisi. Manje uma zenza ibhizinisi zidayisela bazidayisela thina ngoba sizobe sibuka. Yabo nje bonke laba abakhalazayo bethi hhayi sesasha, bayazi ukuthi ngoLwesine bangabe bedlala ngoLwesine. Ngisazobheka ukuthi umhla 27 kube kuLweSingane. Bayazi ukuthi bazoyibuka le show. Bayasha nje, bashiswa ukuthi iy'ndaba bayazithanda, bazobe bebuka le show. Okwami-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi, ngiyaxolisa ukufaka izinto eziningi kodwa seningijwayele angithi. Ngiyabonga kakhulu, bye bye.